Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguvusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inyanga enkulu laphana uDr Khehlelezi laphana wengane zakwethu useprofethele unyaka esiuqalayo nje wengane zakwethu u2023 ukuthi uzoba nezinkinga eziningi. Bafowethu ngale kokumosha idatha lokungikhuluma kakhulu ake ngikudedelele yena uze ukuthi bethini lana wengane zakwethu. Wehla uzakiwe wonke umuntu yehle emthithini uyaphansi uzoqala phansi. Baningi abantu abayodlela imizi abayodlela imoto. Lo nyaka ka2023 ngibone izwe lijika liba nendlala enkulu. Ngabona izwe lijika lifana neZimbabwe. Ngabona izwe abantu struggling, losing their jobs, being retrenched. Ngike ngabona ku-introducewa isifo esisha but sishintsha igama. Masishintsha igama lesifo ngabona abantu befa njengey'mpukane. Ngibone abantu beshintsha bejikelana, abathandanayo bebophana, ama-divorce ebamaningi. Ngabona abantu bekhiphelana iy'mfihlo. Upartner nopartner wakhipha imfihlo kalomngani nomngani wakhipha imfihlo kalona. Ngabona abantu social media bashintsha beba yilwane. But ngabona abantu futhi bephila i-fake life. Abantu basazo pretenda as if bayilento kanti abayiyona. Ziningi izinto ezizokwenzeka this year kodwa abantu abakunidela ukuthi soon ngibona lot of dead bodies. Kunesifo esawubuya sihlasela abantu kakhulu obekudinga ukuthi sithi #asibuyele masisweni. Omunye nomnyaka bambele lesintweni sakhe. Othandaza yathandaze kakhulu kodwa othandaza ngiyamcela abuya nyonyobe njengonikodima gijima ayofika ezintweni zesintu ngoba isifo esizayo manje asinanda banamkhuleko. Ngibone abafundisi begive up belahla amajazi phansi bethi njengamanje yazi ngibone kuvuka impi. Ngiyangabona eSouth Africa kuvuka impi abasegoli belwa nabase KZN. Ngabona kuthiwa no okunganani ngcono kuhlukane phakathi okunganani laba abangaleya baphile kodwa nathi siphile sodwa. Ngibone ufika ama president from outside country bezolamla bethi njengamanje akulanyulwe ngoba isibhamu sazokhala kakhulu. Abantu abanezibhamu ezisemthethweni bayoyisebenzisa illegally. Amajele azogcwala kuze kugcine kungazi ukuthi kwenzakalani ngoba ziningi izinto ezizokwenzeka lise lo nyaka. Into sengigoqa unyaka wenhlupheko. Umuntu kade yazi ukuthi unemali onecompany iyawa this year ngoba abantu abaningi basukile ezimpandeni zabo baya ezimpandeni engazona zabo. Uyayizwa leyo nto. So idlozi abantu abadala bakwatile kunesikhukhulu esizayo. Hayi doda. Kunozamcolo zayo, kunezulu elikhulu elizayo. Ekuzomuka izindlu zabantu kudilike nezindlu kade beyithembile ziqale idilike. Ngike ngakusho lokho ngathi baze baligade nolwandle. Kunento lisazoyenza ulwandle ngoba bathukuthela abantu abadala. Ku-introduce izinto eziningi zama-spirit asemkhathini kwasekukhohlwa amadlozi. 2023 professor. Hayi ngani zothi phela kunjalo ke indaba evisoyena Usho kanjalo kuDr Khehlelezi. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe luthini uvo lwakho ngalolu daba. Ake sidibane lapha na kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile. Cinezela subscribe cinzene bell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo.